Lani lale Ongelane lale Ongelanto Yesu Eselo Ngithathe leli thuba ngibingelele ubuholi bonke, ngibingelele abazalwane bonke, ngibingelele intsha yonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Igama lami nguNzuzo Isibongo Ngwakakhumalo. Ngizothula nje inkulumo encane engizoyibhekisa kwi-youth njengoba kuyinyanga ye-youth. Inkulumo yami izosekelwa ivesi elitholakala kwisihlabelelo sezihlabelelo chapter number 2 verse 15 ofundeka kanje: sibabeleni izimpungushe ezincane ezichitha izivini ngokuba izivini zethu zinezimbali. Angiliphili. Sibambeleni izimpungushe ezincane ezichitha izivini ngokuba izivini zethu zinezimbali. Uma nje si-analyze leli vesi kancane nje, lithi sibambeleni izimpungushe ezincane. Why fanele kubanjwe impungushe ezincane? It's because sinezivini thina, izivini zethu zinezimbali. So singasho ukuthi sikwijeni to success njengabantu abasha, zikhona izimpungushe ezincane ezingafuna ukuzochitha isivini sethu, isivini esinezimbali. So izimbali singasho ukuthi zimele isuccess esizoba nayo njengabantu abasha, zimele ifuture ebright esizoba nayo njengabantu abasha, zimele iluxury esizoba nayo njengabantu abasha. Ngakho kufanele sibambe izimpungushe ezincane ezizochitha isivini sethu. Now leli verse liyasivezela ukuthi izincane izinto ezilimaza impilo yomuntu, akusizo izinto ezinkulu ezilimaza impilo yomuntu, izinto nje ezincane umuntu angayinaki, yizo ke ezilimaza impilo yakhe umuntu. Like nje ukungabi nawo ama-limitations empilweni kuyayilimaza impilo yakho. Ugcina ungena ey'ntweni nawe ongazi ukuthi wangena kanjani kuzo ngenxa yokuthi nje wezwa mhlawumbe abangani bethi nowasenza ukuthi watudeka nawe wagcina uholeleke lapho. Now njengomuntu omusha, never use your sorrow to get ama-opportunities, because ama-opportunities uzowathola ngenxa yokuthi udatshukelwe abantu. Now abantu uma bedabukelile bakusiza, uma usuphumelelile, kuyenzeka abanye behambe betshela abantu ukuthi njengoba nimbona usibanibani enje wasizwa yimi ofika kimi ehlupheka, because uma abantu bekusize ngenxa yenhlupheko obatshele zona, ngenxa yesoro obatshele yona, nakhona kuba nama-limitations, bakulimitha ey'ntweni zakho ozenzayo. Bakutshela mhlawumbe ukuthi uma ukhuluma nabo awukhulumi udlule endaweni yokuthi, uma ubenzela izinto awenzi udlule endaweni yokuthi. Bayakulimitha nje, even nangosizo lwabo bakutshela ukuthi njengoba ngikusizile mina awukwenzi ukuthi ngale nto ekusize ngayo awukwenzi ukuthi. And okwesibili, kuyenzeka uthole ama-opportunities ngenxa yesoro, ngenxa yendlala mhlawumbe uthole ama-opportunities lawo ozowathola agcine ekwenzisa izinto ongagcina uzisola ngazo. Like nje kuthola ukuthi kuyaqashwa somewhere, uhambe nawe uyolokhuza uyohambisa ama-CV njengomuntu omusha, ebese-ke imanager kuleyo ndawo ithi mhlawumbe ifuna ukulala nawe before uthole umsebenzi. Njengomuntu omusha kubalulekile ukuthi nje ube nama-values, uzazi ukuthi wena ubani, uwazi ukuthi ikuphi oku-right for wena, ikuphi futhi okungekho right for wena. Ngamanye amazwi ukuchoose as umuntu omusha into ebaluleke kakhulu. Youth yakithi sengiphetha nje ngifuna ukusho ukuthi kubalulekile as a youth ukuthi saneliswe izinto esiyizo, siphinde saneliswe na izinto esinazo, ukuze singeke sithole sesenza izinto ezi-wrong for izinto esizifunayo empilweni. Like mhlawumbe uma ufuna ukuba nemali ugcine wenza izinto ezi-wrong ukuze uthole imali,
because as much as imali uzoba nayo I'm sure ukuthula ngeke ube nakho uma kuwukuthi le mali onayo uyithole ngendlela errong. uNkulunkulu alibusise lonke nihlele emakhaya sicelebrate kahle inyanga yethu sikhumbule ukuthi upresident uthe akuhlalwe ezindlini sigeze izandla ukuze sizoqeda lesi sifo esibhekane naso njengesizwe.